ngathola umsebenzi khona because angaze ngiye esikoleni. Bengenza nje indaba yokuloka abantu, ngafunda ukuluka nokuthunga. Kuningi nje bengikwazi ukuthi ngikwenze. Ngihlala khona egcekeni. Njalo after 6 months, umncane ade sanda kushonile. Wangibiza ubaba khona egcekeni, wangitshela ukuthi bangicela ukuthi kumele shuthi mina ngingenwe indoda yabo mamncane wami. Jwayele kangako cause ngangakaze ngilale nomunye umfana. Kodwa nje benginokusaba, kodwa ngagcina senjwa cause kwakuwumuntu ongisizayo. Saqhubeka-ke nobaba omncane. Uthe so after 6 months, kwakumele kube kuhlatshwe futhi inkomo. Wangibiza ubaba khona wangitshela ukuthi kunosuku olwenziwayo after kuhlatshwe inkomo. Kumele mina ngilale nobaba khona omdala nobhuti baba bomncane. Ukujwayela kwami njalo after 6 months, ngilala nabo. Kwase khona ngikwazi ukubahlukanisa ukuthi ubani ongilala kahle, ubani ongangilali kahle. Kodwa ubaba khona wayesekuyena umuntu engisengimu-enjoy kakhulu kunomuntu wami baba omncane wami. Noma ngangisaba phela ukuthi ngize ngimtshele ukuthi hhayi, uyena umuntu osephefoma kangcono embhedeni. Uyena umuntu osephefoma kunobaba omncane wami. Ngiyabingelela mbukeli lapha ekhaya kuhlelo lwethu esilibiza ngokuthi Umzansi Reality Stories Life After Dark. Uhlelo lethu-ke lisponsor EasyBet. Gama lami ke mina kuLondiwa Nxumalo aka uMazwide for short. Namhlanje-ke angihleli ngedwa, ngihleli noSisiphindile okuyena okhona namhlanje ohlelweni lethu. Siphindile, ngiyakubingelela. Yebo, sawubona sisi, njani? Siyaphila ninjani? Ngiyaphila nami. Siyaphila nathi. Usisi ubani igama? Uphindile Isibongo Wandlovu. Siyacela sina sami akusichazele ngawe sibeke esithombeni ukuthi uphindile uvelaphi ungowabani. Uphindile, igama lami nguPhindile Isibongo Wandlovu, ngiqhamuka eManguza. Ngikhulele khona, ngafunda khona, nje yonke into yami ngiyenzele khona since ngaze ngahamba-ke ngaya eMozambique. Obana abantu bakaNdlovu mangithiwa nje uyasibeka esithombeni. Ogatsheni, ngikhulele nje kogatsheni. Oboya benyathi. Oboya benyathi. Suka. All right. Okay, ngiyacela ukuthi usichazele ukuthi why usibhalelile ohlelweni lethu. Okay, nginibhalelile ka-reality cause bekuyinto kunento engiphatha kabi, like ngikhula nayo ingiphatha kabi. Kubuhlungu nje mhlampe mangibona ukuthi mangibhala reality kuzoba ngcono, mhlampe ngizokwazi nokukhululeka if sengikhulumile. Cause akekho umuntu engihlala naye njengamanje engamxoxela ngcono ukuthi ngibhalele khona, mhlampe bazongisiza khona. Okay. Yini le osifuna usixola yona, kwenzakalani? Hayi, indaba yami inzima kakhulu. Kodwa-ke mhlampe ngizokwazi ukuthi ngimxoxele. Okay, I think it's 2022 bengenza ugrade 10. Yeah. Bengihlala nogogo. Yeah, bengihlala nogogo nomamncane. Kahle isitori sami simana nokuthi I was a virgin. So ngagcina sengilala nomamncane baba umkhwenyana wamamncane wami. Khona I think bengisengenza grade 12 ngaleso sikhathi. Okay. Kade ngikhule eManguza. Ngihlala nogogo naye mamncane wagana-ke umuntu wakhe wamthatha bami bayohlala khona eMozambique. Washona ugogo wami ngasala ngedwa ngenza ugrade 10. Kwaphoqa ukuthi umamncane abuye azongilanda. Cause ngangengikwazi ukuthi ngisafarishe ngedwa futhi ngangingakwazi ngisho ngithengele i-uniform, kuningi nje ngakwazi uzenzela khona. Okay. Wafika wazongithatha kumamncane saphinde sakhona emzini wakhe la ahlala khona nendoda yakhe nomndeni wakhe wakubo cause besenaney'ngane khona seshadile. Yeah. Ngahlala naye khona beku-right nje. Laphaya yonke into nje ibenza njengomuzi kuwo wonke umuzi. Kodwa into ebengixaka khona every after 6 months bebehlezi benomcimbi. Bengi-enjoy bengithi nami mhlampe nje umcimbi nje wenziwayo. Hlezi kunomcimbi njalo after 6 months siyahlaba inkomo, after 6 months siyahlaba inkomo. Umamncane wami after 6 months mekwenziwa lo mcimbi lowo njalo nje kusuku lonke avela alale. Akhathala after umcimbi, alale usuku lonke kuze uma ngakusasa. I think mhlampe usuku lonke 24 hours awulali kuze ngenele ngalimi. Mangimbuza ukhathele athi hayi ukhathele ngoba mhlampe besebenza kakhulu, ngicabanga ukuthi hayi ngoba besebenza kakhulu bekuwumcimbi futhi. Qhubeke umamncane njalo after 6 months siyahlaba, njalo after 6 months siyahlaba. Njalo ngisafunda mina uyangisa esikoleni ngenza ugrade 10, ngaka grade 11 ngisafunda. Agcine seshona-ke bese nezifo nje eziningi emzimbeni wakhe.
wagcina eseshona. So ngaqhubeka ngahlala khona umyeni wakhe umamncane wami kubo emndenini wakhe kubo umuntu wakhe umkhwenyana wakhe bekhona ubaba khona beney'ngane eziwu-4 zabafana. Okay. Ya. Umyeni wami mncane wami ubewesithathu. Yena omunye bekukhona umagcinakhe. So labantu babawu-5 angasho ukuthi khona kade bedile angazi kodwa shuthi umamncane wami besegula nje esegulela ukufa ngibona sekunzima impela. Simise esibhedlela abuye abe ngcono. Simise yonke indawo nabantu besiZulu buye abe ngcono. Bese nje kwesinye isikhathi bese ehlala embhedeni nje isikhathi eside ngimnakekela ney'ngane ngala. Lapho mina ngenza u-matric ngaleso sikhathi. Ngiyahamba ngiya esikoleni ngifunda khona ngale kuba nakhona babengiphatha kahle emzini wakhe nobaba omncane ngase ngimbiza ngobaba omncane umkhwenyana wakhe babengiphatha kahle. Cause kwakukhona ubaba wakhona nobhuti bakhe bonke nje babengiphatha kahle egcekeni. Umamncane wami ubeney'ngane eziwu-2. Beku-right nje. Kwahamba isikhathi-ke sengiqedile esikoleni umamncane washona. Ngaqhubeka ngahlala khona ngangeke ngihambe khona cause ngase ngijwayele. Ubaba omncane futhi ubesengiphatha kahle engenza njengengane yakhe. Saqhubeka-ke engenzela yonke into. Ngathola umsebenzi khona cause angaze ngiye esikoleni. Bengenza nje indaba yokuloka abantu, ngafunda ukuluka nokuthunga. Kuningi nje bengikwazi ukuthi ngikwenze. Ngihlala khona egcekeni. Njalo after 6 months umncane ade esanda kushonile. Wangibiza ubaba khona egcekeni, wangitshela ukuthi bangicela ukuthi kumele shuthi mina ngingenwe indoda yabo umamncane wami. Ngabona ukuthi nami ayikho into engangizoyenza ngaleso sikhathi. Futhi ubaba omncane wekade ngiphethe kahle, nami ngase sengijwayele. Ngabona shuthi kwangasiyona inkinga leyo. Ngabona kungasiyona inkinga kumina. Ngavuma ukuthi hhayi ngizokwenza lokho. Okay. Hhayi ngaqhubeka-ke nobaba omncane. Sekuwumuntu nje ukuthi siyalala naye ekamereni. Sengijwayela ngigcine sengijwayele cause bese ngijwayele vena before ukuthi siyakhiphana uyangikhipha njengengane. Kodwa manje kwasemele ngi-understand ukuthi sekuwumuntu engilala naye embhedeni. Noma bengajwayele kangako cause ngangakaze ngilale nomunye umfana. Kodwa nje benginokusaba kodwa ngagcina sengijwayele cause kwakuwumuntu ongisizayo. Saqhubeka-ke nobaba omncane. So after 6 months kwakumele kube kuhlatshwe futhi inkomo. Wangibiza ubaba wakhona wangitshela ukuthi kunosuku olwenziwayo after kuhlatshwe inkomo. Kumele mina ngilale nobaba wakhona omdala. Okay. Nobhuti baba bomncane. La ngaxaka kwangithusa lokho basho ukuthi noma mncane kade ngimbona ehlala ezekhathala. Bekuyikhona lokho ukuthi ubelala nabo bonke baba khona agcine ngoba omncane ngalolo suku lomcimbi. Ngangisaba ngangisaba ngalolo suku cause ngase ngijwayele ukulala nobaba omncane kuphela. Nakhona kunzima ngilale nobaba omncane cause ngakuyi-virgin. Awungiphatha kabi lokho ukuthi ngizobreakwa ubaba indoda kamamncane wami. Kodwa into engayijwayele kodwa kwase kunzima kakhulu semele ngilale nobaba wekhaya. Bathi into ephoqa kumele ngiyenze ngalolo suku futhi kwakuyinto nje kumele ngiyenze ngalolo suku ngingalali ngayenzanga. Kunendlu nje okumele kulalwa esasilalelana kuyona. Kwenziwa khona imikhuba yona leyo ukuthi silalelana kuyona. Hhayi kwezinye izindlu, indlu yakhona esilalelana kuyona. Ukuthi uzongena ubaba omdala, ubaba khona babo angene nomunye kuze kugcine umuntu wami lo ubaba omncane. Njalo after 6 months ngigcine sengijwayela ney'ngane ngiyayikhulisa iy'ngane zamamncane wami. Nje ngiyasebenza nangala ngiyahamba ngiyothunga emsebenzini, ngiyahamba ngiyoluka abantu ngiyabuya. Konke nje kwakwenzeka ngaleso sikhathi. Cause angibange ngisaqhubeka ngize ngithi ngiyafunda ngase ngenza ukuthi ngiyathunga, ngiyaluka abantu kuphela. Ngiqhubeke-ke nami angazi ukuthi ubani khona ukubona ngoba u-4 nenkinga. Kodwa nje ukujwayela kwami njalo after 6 months, njalo after 6 months ngilala nabo. Kwase khona ngikwazi ukubahlukanisa ukuthi ubani ongilala kahle, ubani ongangilali kahle. Kodwa ubaba khona wayesekuwuyena umuntu engise-enjoy kakhulu kunomuntu wami ubaba omncane wami. Noma ngangisaba phela ukuthi ngize ngimtshele ukuthi hhayi uyena umuntu osephefoma kangcono embhedeni. Uyena umuntu osephefoma kunobaba omncane wami. Kodwa angeke ngikwazi ukuze ngize ngimtshele lokho. Saqhubeka-ke sokwenzeka njalo ngilala nabo sonke isikhathi njalo after 6 months ngilala nabo. Ngeze ngaba na-24 ngiqhubeka ngenza leyo nto njalo after sengijwayele nami usuku lakhona. Kodwa beyingikhathaza nami emzimbeni loyo. Kwesinye isikhathi bengeke ngilale 3 days cause ngangikwazi ukuthi ngina-23 ngilala nabantu abawu-4 ngosuku olulodwa.
babakhona ingane yakhona ngize igcine egcineni. Kodwa phela ekuhamba kwesikhathi ugcina usu-enjoy ujwayele ngoba ngisho ukuthi ngase enjoy ngisho babakhona. Ya. Emva kwesikhathi-ke ngabona ukuthi hhayi ngeke, ngiyakhathala, umzimba wami uyakhathala, nami ngihamba namaklinikhi. Kuningi engikutholayo because wabakhona unawo umfazi umakoti wakhe, nabo abanye banazo iy'ntombi zabo. Kodwa imina phela ekumele ngenze lo msebenzi, okumele ngenze kube ukuthi ngilala nabo bonke. Ngase ngikhathala nomzimba, ngihamba ibhedlela, ngabona ukuthi kusho ukuthi nami ngizogcina sengifa njengomamncane wami. Ngathola khona ingane engangiyazi ehlala ngakhona lapha ngasekhaya kababa omncane, yayingijwayele. Angikaze ngiyitshele, ngayitshela ukuthi nje ingasho ukuthi ngihambile ngiye etawuni ngikhona izinto engiyoy'thenga because babenginika imali ukuthi ngiyogrosa. Ngathi ngathola ubungcono usho ukuthi kumele ngiphindele ekhaya, bengabatsheli. Kwakubuhlungu khona ukuthi ngishiye iy'ngane zami amncane khona, mhlampe ngibone ukuthi mhlampe nazo sebengaze bey'fake ey'cathulweni zami ukuthi akube khona umuntu amngene esikhaleni sami because iy'ngane zami amancane kwakungezamantombazane. Kodwa akuphoqi because ngake ngikwazi ukuthi ngihambe nazo zowu-2. Ngahamba ngedwa-ke. Ngashiya ngisho iy'mpahla zami khona, akukho nje engakushiya. Kuningi nje engakushiya khona, ngisathi ngihamba nje ngiy'gqokele njengomuntu ophumayo uya la etawuni. Ngagibela ngase ngaya eManguza. Ngaqhubeka ngihlala khona-ke eManguza manje, ngiqhubeka ngiyayithungela, ngilukela abantu. Noma kunzima nje ukuthi ngiqhubeke nempilo, kodwa nje ngiyakwazi ukuzama. Nje kunzima nje yonke into kumina, ngathi ngine-trauma ngaphakathi kumina. Kuningi nje okukhona engicabangayo engangikwenza mase ngibuka isikhathi sasenza izinto ezenzeka kumina neminyaka yami ukuthi yonke into engangiyenza yayi-wrong. Ukuthi nami nje mhlampe noma ngangi-under pressure noma kuningi nje engangikuthwele ngaleso sikhathi. Kodwa nje ngaqhubeka ngahamba ngaya ekhaya, ngafika khona lapha eManguza kade ngihlala khona nogogo. Ngabona ukuthi ngcono ngiyohlala khona ngoba ngase ngikhathele nempilo engangiyiphila lapha. Ukulala nabantu abawu-5 isikhathi esisodwa kwakunzima. Ngahamba-ke ngahlala khona, ngqhubeka manje ngiluka abantu khona, ngiyathunga, ngiyazama nje impilo. Kodwa kunzima. Ngiyabonga. Ngingasho ngithi umncane but you are a strong woman. Yeah. Ukwazi nje kukodwa ukuthi udlule lezi zinto odlule kuzona bese uthi uma uthatha isinqumo sokuy'khetha wena, uthi uma ufika eManguza futhi ukwazi ukuphinde uqale kabusha phansi. Lokho kukodwa it says you are a strong woman because akulula ukuqala phansi. Akukho muntu okusapothayo, akukho mzala, akukho gogo, wonke umuntu akasekho. So ngicela nje ukuthi ukubuza ke sisi ukuthi uma ngabe beyenza lento le bayenza bathi bayenzelani, kuthiwa yini inhloso yayo mhlawumpe lento ukuthi uma ugane khona makuzoba umcimbi fanele belale nawe bonke bathi kwenziwelani? Angazi, angeke ngisho mhlawumpe ukuthi kwakuwusiko lola, mhlawumpe into babakhona akayenza noma waye mhlawumpe sangomeni wafika wayenza ukuthi ukuze mhlawumpe because babecebile lapha babenemali. Imali nje yayikhona kuloya muzi, wona muzi wawu-rich endaweni babehlala kuleya ndawo. Awuthi into ababeyenza ukuthi umuntu ogane khona owangaphandle uyena ozolala nabantu bakhona bonke. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi kwakuyisithwalo sakhona leso. Okay. Uma ngabe udlula kuyona yonke lento le, kwakuba njani egcekeni manihlangana? Usanda kuqala nje ukuthi ungene kule nkinga le, wawenze njani? Wayebhekeka kodwa ubaba? Ngisanda kuqala kwakunzima ngisho ngibheka ngisho babakhona. Ngangivalele ngisho endlini, ngingaphumi ngisaba ukuthi bazongibuka kanjani, even nabobhuti abadala wendoda yami ukuthi bazongibuka kanjani, bazongibuka njengomuntu onjani. Kodwa phela kubona abakungena-ke because kwakuyinto abayijwayele vele abakade beyenza kumamncane. Ngangisaba ngifuna ukuqamba amanga. Kodwa kwangekho kwenza ngoba ekugcineni kwamele ngiphumile ngenze izinto zasegcekeni. Ngibabone futhi ngikhulume nabo because abantu abangihlala nabo egcekeni. So njengamanje abantwana awukaze mhlawumbe uphinde uhambe uyobaqalaza uba-check ukuthi basa-right yini lokho abagcina ngalesikhathi nje kade ubashiye? Abantwana angikaze ngizwe njengoba and kungiphatha kabi lokho ukuthi angikaze ngizwe ngiyobheka iy'ngane zami amncane kodwa umamncane uyena engangihleli naye since ugogo eshonile owayenginakekela ngaleso sikhathi. Angikaze ngizwe ngiyobabheka. Ngicela ukubuza nje nawo umbuzo wami wokugcina
ukuthi ngoba vele sesikutholile lokho ukuthi i-life yakho njengamanje kanjani, sesikutholile lokho ukuthi usaqhubeka nokuyibambabambela kuma-skills, uyabasluka abantu, uyathunga, okuyinto enhle kakhulu. Kodwa ngifisa ukubuza la ukuthi njengoba nje usho ukuthi yakulimaza le nto le, yakulimaza kakhulu ngaphakathi, ngaphakathi lakho. Njengamanje uke wazama mhlawumbe ukungena ebudlelwaneni nomuntu wesilisa wabona mhlawumbe ukuthi kuba kanjani? Yabo manje umuntu wesilisa angiboni engifanele mina, like angiziboni mina nginomuntu wesilisa, ngibona njengomuntu ongcolile. La angizizwa nje nginomunye umuntu wesilisa njengamanje, ngathi nje ngingaqala kabusha impilo yami. I feel like ubusha bami angibudlanga kahle. Ngangena kumuntu omdala ngalana nabantu abadala, angikaze ngize ngiphile impilo ephilwe ezinye ingane. Okay. No, siya-understand-a kakhulu futhi siyazwelana nawe. Into esizokusiza ngayo nje thina la kaMzansi Reality Stories ukuthi emva kohlelo lethu sizokuzama ukuxhumanisa nama-professional therapist esisebenzisana kanye nawo ukuze bezokwazi ukuthi baqhubeke bakwaluleke so that uzothola ukuthula la ngaphakathi enhlizweni, uzokwazi futhi nawe ukuyixolela because wawunaso nawe isinqumo ongasithatha la, wawunganqaba bese uzama indlela yokuhamba wavuma futhi because yonke into it's a matter of choice. So-ke sizokudlulisela kubona ukuze bakwazi ukukusiza, ukwazi ukuba nokuthula enhlizweni yakho nasemqondweni wakho, ukwazi nokuyixolela ukuze mhlazane usuzizwa ukuthi you are ready ukuthi uphinde empilweni yakho ulivule iside lokuthi ungene kwi-relationship as umuntu wesifazane, ungene kahle usupholile, ungene kahle usuyi-understand-a kahle nomzimba wakho futhi usupholile nawo. Yezwa sis. No, siyabonga kakhulu ukuthi uzohleleni lethu uzosisharalela nasesitori ongasisharalela khona. Amazwi okugcina nje ongawaphi umbukele ekhaya ukuthi ungamnyala umthini intombazane ekwi-age group yakho ukuthi ungathini kuyona uyitshela lento eyakhaya. Engakusho nje kontanga bami ukuthi mawusanomzali, mlalele umzali wakho. Yonke into ayisho nje ungathi ungamlalela futhi unga-give up amaphupho akho. Yikhona nje engakusho lokho ukuthi amaphupho akho afeze. Ungafani nami ngagcina lokhu nje ngagcina ngawafezanga amaphupho ami engangifuna ukuthi ngikwenze. Ngifuna nje ngathi unga-give up amaphupho akho, lalela umzali wakho still esakhona ngoba esakhona, ngathi ungamlalela. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu sesiphendile ukuthi ube ingxenye yethu ohlelweni lethu. Mbukeli lapha ekhaya sekufike leso sikhathi sekuthi ngenze njalo mina amazividiyo, but before ngenze njalo ake ngiphinde futhi ngikukhumbuze Nkosi yami. Very important ke le ukuthi hamba usichecka lapha ku-YouTube ucinge uMzansi Reality Stories bese uyalike bese uyasubscribe ube ingxenye yethu. Phinde na ku-Facebook usicinge khona siyatholakala, uphinde nakhona ulike usifollowe. Mina ke ngumazwidi ngiyanithanda, ake ngenze njalo. Let me love you and leave you. Danko.